Nyabingelela hlobo zethu ezinhle okhulumayo uKing Paseka Solomon Mzizi wamazizi Royal House Impofana the Second Kingdom. Ngokuhlala la ngihlala khona ngise eKhuruleni ngase Don Park. Ngize lana kusuku la namhlanje sino King Makushu esaxoxa ukuthi ke sicela ukuthi sizovala and then ke sivale ukuthi ama kingdom wonke sibe munye sizovala lana ke sikhulule izizwe zethu sihambe ziyekhaya ke ziyodlukha isimoso omuhle. Besize lapha futhi sizobabonga ngemisebenzi emihle esiqale sayenza kuunyaka siloqala unyaka. Akuzange kwabalula kuzo zonke izinto kade sisenza. Kade kwehla kwenyuka njengoba nazi ukuthi ke thine siyalwa kodwa singalwi thine sifuna umhlaba wokhokho bethu. Kodwa ke bakhona abantu ke abasibangisayo ngoba bawuthatha umhlaba. Umhlaba wethu bawuthathanga okhokho bathuma laba bantu ukuthi mabahambe bolanda umhlaba. So azange bayalanda umhlaba. Base behlangana nemali babhekana nemali bathengwa. Kulapho la kusho ukuthi ke manje nasashiyeka ke thine okhokho bethu bashiyeka. Kodwa ke basile bokhokho bethu ukuthi ke njoba singamakhosi masulele ukuthi ke kubuye umhlaba wabo. Cha abasithembisanga imali bathi konke okukhona kwempilo kusemhlabathini. So manje njoba sisho sithi ke akubanga lula kulonyaka lona ukuthi silwe nalezi zilwane ezithatha umhlaba. Kodwa ke indlela siyayibona iyakhanya. One ngisho kanjani ukuthi ikhanye indlela ukuhlangana kwamakhosi. Ngoba uma singahlangene bengeke sikwazi ukuthi ke sithi khona esesukutholile. Sikubonga kakhulu lokho. Ngoba ubukhosi uhlangene sinabo abantu ke futhi sisebenzisana nabo. Asibabongeke futhi ke laba bapheshebo okuyibona nabo bakwazi ukuthi basilekelele. Sinayo ke iPacta. iPacta yona ke futhi ke esayiqamba kube yona ezawuhamba umhlaba jikelele. Ngokukhosi osibudingayo ukuthi konke kube khona. Ilekelelana neSoul of Africa. Bayalekelelana ke kulomgomo walozo zinto lezo. Lana bese siba nayo ke iUpper House and iLower House. Ilana ku South Africa. Yona ke ephekayo iqoqa amakhosi. Wabonisa izindlela nokuthi ke sizenze kanjani kuze sikwazi ukuthi ke umhlaba wokhokho bethu ukwazi ukuthi ubuye. Labana ke bakwazi ukuthi ke amadlelo amahle esesiwabhekile azosilekelela kakhulu abuya ngaphandle. Kumanje njoba sesisho nje manje ezinye izinto sezingcono. Ngoba lamadlelo lawa wayevaleleka ukuthi angafiki kithi singamakhosi ukuthi sikwazi ukuthi sisebenze izizwe zikwazi ukuthi zithole ukudla. Kodwa indlela seyikhona ke njengamanje. iSouth of Africa iyalwa, iPacta iyalwa. Manje sesiphezulu kwamabhenki. Asiyukuyocela ku-Reserve Bank siyoyitshela idedele okungamakhosi kuze ezandleni zethu. Siyahamba futhi next week siyotshela yena uRamaphosa iParliament iphela okuza kwamakhosi sicela ukuthi bangasibalinge bathinte. Ngoba manje nakusho ukuthi lokho okuzayo kuzophakela izizwe ngezizwe esiziholayo ingalo zokhokho bethu. So isuku namhlanje ke ngibonge kafuphi ngeke sika kakhulu ngendaba zobukhosi nokuthi sesikuphi la sikhona. Kodwa siba briefile nje okubili okuthathu. Sibacela nokuthi hambani ekhaya ke niyophahla ke nidle nokhokho abekhona. Tibuye senamandla for next year.
Kamafuphi ke mntana egazi mntana enkosi ngithi ke hayi imvula mayine kuzokuhle ngithi qhamaku bayede dabezi bayede